Wemhlaka wani usuzenza i-champion wena la ku-TikTok yokukhulumela ukhuzana usunyanyisa wena. Awumkhuzi ngani lo msweli obekade eyohlekisa ngomthandeni ukube le nkulumo akayivezanga lena ugcine ngokuyikhuluma kangabe esayithumela kula ko-TikTok ngabe ikhona into ebheke kuyo. Ngiyanicela ibani nomqondo ungathi abalandeli bakamthandeni abanomqondo ukusichaphela-ke lokho namfana kusidakelwa nje lokho kushoyo abantu abangenamqondo ubani unomqondo uwe wakutshela ubani uma wakho mzwane kuzathi unengqondo wena noma ubona labantu abakubhuqayo bakubhuqa babebhuqa ngamagama ethu siyamlandela-ke thina umthandeni asimazi futhi ukuthi uyilento nina okumele nihambe nihlekisa ngayo bekumele nikhuze umsweli njengomuntu omdala nimhloniphayo nina ngoba niyayazi imisebenzi yakhe akayenzayo thina sazi lutho ngaphandle ukuthi nje samjwayela ukuthi asitshele ngetraffic emgwaqeni uma ukuthi nje aphathe ibhakede ehambe siza lo muntu akamsiza usuke emsiza ngoba ethanda abaningi aba bantu kunama-gift of the gifters e-South Africa baningi abantu abasiza abantu abashelwa abahluphekile abayizindandane abakaze bayixambukele kumaskandi bese kuthiwa abahlonishwe umuntu omdala ubengafanele ayenze lento akayenzayo ngitshele nje iqiniso ubengafanele ayenze lento akayenzayo uma ngabe ezoyifaka kumaskandi uzowuthola-ke phela punchline nje wamaskandi uzowuthola uma uphapha ubephapha lo babehleke enzani yena hayi kahleni unamsweli nawe wena bakutshela iqiniso bakukhohlisa nje abakutshela into okuyiyo. Kuyamangaza-ke uma sesibona namakhehla ephuma emgodini njengemiyundo uma ibona ngathi kunelanga or kunemvula enethayo. Into exakayo nesibhorayo eyenzakalayo kuthi kune-argument kunento ethize ebangwayo uba kunomuntu oyibhekela umbono wakhe independently njengawo uMhlaka wani ukhuluma ngokombono wakhe akamele umuntu ukhuluma njengesakhamuzi sase-South Africa esibona into ebhedayo nemosha isithunzi sobaba omdala akubaba u-Ayanda Msweli kuphinde kumosheke nenqwela yakwaMaskandi esikhulile enethalente elimangazayo ubaba uThwalufu. Kodwa kubuka ngathi kunabantu abangakuboni kahle lokho ukuthi kuyakhuzwa. Kuyamangaza-ke omthandeni-ke bebe nabalandeli abangaka umthandeni bemncane kangaka esi-achieve izinto ey'ningi kangaka ey'nkulu umthandeni esi-achievile kodwa kube nabalandeli abangaka angazi ukuthi balihlobo luni sazi noma beboshiwe noma kwagula iminyaka esekhome ICU uphume esedlulelwe isikhathi esekhohliwe izinto ebezenzeka before namanje kodwa khona ukudideka kule nsizwa le lapha ku-TikTok ekhuluma kule video khona ungabazana olukhona ngayo ngendlela ey'phatha ngayo. Kubuhlungu-ke ngoba amavidiyo kanje ayasabalala abamaningi futhi lapha ku-TikTok and abantu bayakhuluma nje bayafayela nje abanandaba. uMhlaka wani akekho ezingeni lalo baba lo. uMhlaka wani insizwa nje esayikhulelayo esazo-achieve izinto ey'ningi ey'focusele elifini yayo othi mayibona into ethize acabanga ukuthi angabeka umbono ozokwakha umuntu awubeke uMhlaka wani bese kusuka umuntu azomaka uMhlaka wani ukuthi uthini. Kuyamangaza-ke ukuthi yalo baba ongaka akanayo imibono okungeyakhe kumele alinde ukuthi omunye umuntu akhulume ngoba i-trend ave siyicinga singabantu ngendlela e-wrong. Futhi kuyafana-ke umuntu omncane lapha kwa-Red Nation omdala oyikhehla futhi kubheda konke omashobolo kuyabheda nje kuboliwe konke akukho kulunga. Uma umuntu emdala kangaka lo muntu ungathothi uney'ngane ey'funda ku-university noma eseyiqedile kodwa i-mentality nanokucabanga kwakhe kuyathusa ngempela. Uma abantu asebemkantshubomvu kwempilo abayaziyo impilo bezothatha ingqondo yabo beyifake ekopini benze bencane becabangise okwale gang esafunda ema-high school le gang efunda ema-high school ekhuluma nje cause nayo ayazi ukuthi ama-consequences zokukhuluma izinto yini. Yena kubaba nje omdala womuzi wakhe obona athi nesithembu sakhe nje siwu-3 engaba naso ngabe indaba zalutho
kodwa nje indlela ayikhulumayo uyabona ukuthi kuyabheda. Futhi sekuyacaca ukuthi kahle kahle ngale lento yabo isihlalo obala kuhle kwezinqa zeselo. Sekuyacaca ukuthi ngale ingqondo ithanda ukuthi kungabi kahle indlela yokucabanga. Yonke into ebheka kumuntu lo abamthandayo, lo muntu wrong uzo-attack nayo yonke into. Ngizwile nje umunye eveza laphana angazi noma umhlawani ukuthi sibele ngqondo kuba i-Ladies House. Ya ama-Red Nation asenomqondo kuba i-Ladies House ukuthi uma kunento ethize abangayithandanga ngawe oyishilo sekumele udestroywe, sekumele ungahle, sekumele ulambe. Ingqondo ebhedayo, ingqondo ebolile, ingqondo yokuzoyocindezela omunye umuntu omnyama, yokuzobulala ikusasa, isinkwa somunye umuntu omnyama. Kanti kumele wonke umuntu kumele avumelane nama-Red Nation. Ayikho into esizokhulunywa nje against umthandeni wenu. Akekho umuntu ozoshiya into. Usuzomela ehlala uperfect eyingelosi emsulwa. Ngelinye ilanga niqonde lokho ma-Red Nation. Namukele ukuthi no one is perfect. Neqhaweleni alikho perfect. Alihlali lisukelo. Nale belief ukuthi yonke into eyenzeka kulona liyasukelwa, liyavinjwa kunjani njani. Nalo belief yini enayicreatela yona, nayicreatela eBhayibheli umhlaba wenu ukuthi yena uhlale perfect akanaphutha. Uma nibona ukuthi kube nephutha elingakuyena bese nithi kade kunani nihlushwe yini. Nalama live abajwayo osiyamiyaza bebuza imibuzo eyokusupport asazi ukuthi baqondeni ngayo. Kodwa ke nabathanda ungena kupanel yakhe beyokhuluma okwabo ke lokho. Kodwa nje singakusho ukuthi hayi kuyadisappoint ukubona abantu abanjengalo baba bebehavior they were behavior ngakhona. Kodwa ke kuzokhula nokhula sizawuthini.